Sacela ukuthatha leli thuba ngibingelele nguMangothobane, isangoma esiphula onyezinye esiphula amathambo, umphathi wekhubalo sandla sensimbi, isigwebo sentambo enhliziyo ibomvu zamadoda, umdili kajolo wabathakathi. Le video ngizoyenza ibe ncane ngoba kule video into engifisa ukukhuluma ngayo nginiyale, nginibhekise, nginikhuze, nginifundise. Kunalabantu laba bemoya, kunalabantu laba okumele bathwase, kunalabantu laba abaphupha kakhulu amanzi. Amanzi owaphuphayo, bheka phela ukuthi wena njengoba uphupha amaphupho akho athini, aqale nini. Angeke ngitshele ukuthi ena wena ubona ukuthi usunedlozi njengoba usumdala, nomlando wakho yazi imilando yakho. Ungahixwa noma ungahogeli iy'bunge zey'nyanga mese uqala uphupha amanzi. Ungahogeli iy'bungo zezangoma mese uqala uphupha amanzi. Kukhona iy'bunge zamathwasa, khona iy'gubhu zamathwasa. Makukhandwa ley'gubhu zamathwasa ney'bungo zamathwasa, kuthathwa izinto zezangoma zigaywe, kuyiwe emanzini. Ithathwe lento kuthathwe notshani makusuke kuney'khukhula, lo tshani obumnamathele ey'hlahleni. Ithathwe lento igaywe, kukhandwe lezi zinto. Umuntu ozohogela leyo nto kuhanjwe kuyiwe emarenki, kuhanjwe kuyiwa ey'ndaweni lapho kugcwala khona abantu, kuthathwe izibi zakhona. Ngalesi khathi lo muntu le isigubhu asikhulumisa la, ma ulula uzophupha amanzi, namabhayi nani, ngoba izinto ey'fakiwe kule gubhu, ey'fakiwe kule bunge, izinto ey'khandwayo lezo. Nami into engikwaziyo ukuyikhanda, sengisho ukuthi izinto ey'fundwayo ukuthi zenzeke. Sengisho ukuthi bheka amaphupho akho, ungathwaseli into engekho. Ususuka lapho usuphumile ekuthwaseni, awusebenzi mese uthi uvaliwe, kanti vele kwakuyinto engekho leyo. Futhi njengoba kuyinto engekho, uyoze uhambe uthwalela into engekho, ngoba lento ayikho. Wena wadonswa isigubhu ngoba ulula, wazibona uphupha amanzi. Uqale nini ukuphupha amanzi? Sengisho ukuthi umbuzo lo ofanele uyibuze wona. Ningathwasi nithwasele izinto ey'ngekho, ningathwasi nithwasele izinto eningazazi ukuthi ziyini, ngoba lento izokulimaza, izokuxabanisa nedlozi. Yabo, wena ngalesi khathi uthwasa uthi unemimoya kanti udonswe lesibunge, inyanga iyazi ukuthi lo udonswe lesibunge siyafika isigcaba izizwe. Ma isigcabile izizwe uzibona wena unedlozi, uhayiza kakhulu, kanti ilezi zizwe ehayizayo. Sengisho ukuthi yena abantu abazi, abantu mabay'funde, abantu abazi ukuthi bona bangobani, bengatshelwa ngomunye umuntu. Lokhu ngikusho kokugcina namhlanje. Lokhu ngikusho kokugcina namhlanje. Njengoba ubona ubungoma nobunyanga nobuthandazi sebufa kanje, ukuthi lento ithathe yanikezwa iy'ngane ey'ncane, kwathwasiswa iy'ngane ey'ncane, iy'ngane ezingazi. Uma ngithi kwathwasiswa iy'ngane ey'ncane, uzwa umuntu omncane ekhuluma la, igenge elingana nathi ikhuluma ngokuthwala. Ukuthwala kwakwazi ukuthi okwamakhehla kwenziwa ngabantu abadala. Njengamanje kungaba ngabantu abano-50 kuyale abakhuluma ngokuthwala, abathwalisayo. Manje sekuthwalisa ngisho iy'ngane ezino-30, ezino-20. Lokho sekuyacaca ukuthi umnyanga file. Njengoba ubona umnyanga athi buyakhishwa emasontweni, abafuni ngoba kuyaziwa ukuthi eminyangeni iqiniso alikho. Manje asibuyiseni isibindi sethu, thina zinyanga, thina zangoma, thina abathandazi. Senze into njengokhokho bethu, singenzi into thina esiyithandayo. Ngala mazwi ngiqonda ukuthi azibuyele emasisweni, izinyanga azibe namaqiniso. Uyabona nje mina njengoba ngingaka, ngeke ngithi mina ngiyathwalisa.
Mina ngingakhuphula ngiphakamise abantu. It's not oba ngibathwalise. Abantu abathwalisa abantu abasele ko-50. Abantu abathwalisa abantu. Nabathwalayo bebele ko-50. Yabo. It's not ukuthi ena manje kudlalwe ngabantu. Akungadlalwa ngabantu. Ungahamba uphume uyephi uye emazweni angaphandle uyofuna izinto zezithwalo. Mawuthola ikhehle esihlakaniphile lapho umuntu ohlakaniphile uyakutshela ukuthi usemncane wena ungayenzi lento. Wena ungathatha nakho. Sengisho ukuthi abantu abayekele ukudlala ngabantu manje. Isikhathi sesiphelile. Izinyanga nezinyanga azibuyele emasisweni kulashwa abantu bephila abantu. Njengakudala ngoba phela iBhayibheli lafika izinyanga zikhona. Yabo. Sengisho khona ukuthi asibeni neqiniso zinyanga. Singadli imali zabantu mahhala. Siyathokoza mangothobayo. Bekuyilokho.